Ngiyabingelela lokho egameni lenkosi uJesu. Amen. Leyo phela ngazi sizosukuma nebhadi. Ngazoshumela ibahla kaNkulunkulu. Amen. Ngiyabingelela lokho bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga ngokwamkhize sindisiwe sethelele izolo. Amen. Ngiyacela sivuleni izwi likaNkulunkulu. Ivangeli ngokaJohane. John chapter 10. Yazi ngiyazana sesiqala ukukhathala uJohn 10. Amen. John chapter 10 verse 22. Ngiyacela sonke sibekisayile ukufunda izwi likaNkulunkulu. Amen. Khona kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempeli eJerusalema. Kusebusika. uJesu wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomoni. Base bemhaqa abaJuda bethi kuye, "Koze kube nini usilibazisa inhliziyo zethu na? Uma wena unguKristu sitshele ngokucacileyo." Jesu waphendula wathi, "Nganitshela kodwa anikholwanga. Imisebenzi engiyenzayo egameni likaBaba iyona efakaza ngami. Kodwa nina anikholwa ngokuba anisibo abezimvu zami. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami. Ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. uBaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Akekho ongazihlwitha esandleni sikaBaba." Nkosi busise ukufunda kwezwi layo. Lokhu sifikile bazalwane, sizwe a wonderful outline noma sizwe la kade sithathiselwa kahle ngensindiso yethu kusuka izolo ntambama. Sifundisa ukuthi umuntu akakwazi futhi akafisi ukuziyela kuNkulunkulu. Uma kuthiwa umuntu akakwazi futhi akanawo amandla, ngaphezulu kokuthi umuntu akanawo amandla futhi akafisi ukuziyela kuNkulunkulu. Yayisisuka inkinga ke emva kwalokho ukuthi uma umuntu engakwazi ukuziyela kuNkulunkulu futhi engafisi ukuya kuNkulunkulu, umbuzo usuthi pho umuntu usindiswa kanjani? Brother Norman izolo wasibuyisele ngunaphakadeni wathi ngaphambi kokuthi umhlaba usekelwe uNkulunkulu wakhetha abathize. uNkulunkulu ekhetha abathize ngaphambi kokuthi umhlaba usekelwe, uNkulunkulu ebakhethela ukuthi basindiswe egameni lakhe. Emva kokuthi uNkulunkulu esebakhethile abantu abathize, awukaphenduleki umbuzo ngokuphelele ozothi umbuzo uma uNkulunkulu esebakhethile ebese beza kanjani kuye. Uma sithola ukuthi benza kanjani kuNkulunkulu, sizwile futhi namhlanje ekseni uBrother Sondlo esichazela ukuthi uJesu Kristu wafa efela izono zalabo abakhethiweyo. Uma uJesu Kristu esefile futhi esefela izono zalabo abakhethiweyo, umbuzo uthi uma sebafelile pho bona bazi kanjani ukuthi sebefeliwe? Wasiphendula kahle uBrother Bahle wathi umusa kaNkulunkulu irresistible awubalekeleki. Amen. uNkulunkulu akanegotiate namuntu, kodwa labo akade sebakhethile wabenzela umhlatshelo uyababiza beze kuyena noma kanjani. Amen. Imnandi indaba ebixoxa. Ingakho bazane lezi zinto zibizwa ngokuthi ama-doctrines of grace, izifundiso zomusa. Amen. Sibuka ubuhle uNkulunkulu abenzile mhla esisindisa. Amen. Lento abazane ayikhelanga ukuthi sithuse ngoba abantu abaningi balethe bezokhona okhethiwe nongakhethiwe athuke. Bese ukuthi khona ofeliwe nongafelwanga umuntu athuke. Lento ikhombisa ukuthi ibandla likaNkulunkulu aliyimisele kangakanani ukwazi uNkulunkulu, ngoba lento mhla ibhalwe engabhalelwanga ukusithusa kodwa ibhalelwe ukusiduduza. Uma ibandla likaNkulunkulu lifunda lezifundiswa kufanele ngabe liyathuka, kodwa kunaloko kufanele ngabe liyaduduzeka, lijabule ukuthi kanti uNkulunkulu mina bengiyini ukuthi angenze lento engaka. Uma befunda imiyalezo ngampela kufanele ngabe yabathusa abantu bayifunda behleka. La kufanele ngabe abantu baguqa phansi bayisaba bayathuthumela bawashumayela lo mavesi behleka bejabule. Uma nje uJesu ekhuluma ngentumelo yasentabeni ethi babusisiwe abampofu emoyeni ngoba umbuso ngowabo, umbuso wezulu ngowabo, babusisiwe abalilayo ngoba bawududuzwa. Ezona zifundiswa kufanele ngabe ziyasisabisa, ziyasithusa, siyazijabulela. Lezo kufanele ngabe siyazijabulela, siyazisaba. Amen.
Manje ubrother bathi mase sibekile sethe uNkulunkulu umusa wakhe ubalekeleki, uNkulunkulu umusa senzele wona sikwazi ukubalekela na kanjani laba sebenzela umusa kufanele beze kuyena. Umbuzo usekutheni uma sesifikile kuyena ke yini enzakalayo? Amen. Uma unguwe lo owafelwe ngunaphakadeni wakhetha wenza konke wabazana konke ngifisa uyichaza ngaphambi kokuthi ngiqale nje ukukhuluma. Into engizokhuluma ngayo namhlanje ungalingi uyijethi ngikhuluma nawe ungasindisiwe. Angifuni ukwenza icala elidlulela wonke amacala phambi kaNkulunkulu okukunika ithemba elingekho. Into engikhuluma naye namhlanje ngikhuluma ngomuntu osindisiwe. Amen. Amen. Angifuni ukuphuma ngikunika ithemba kanti awuzange umazi uNkulunkulu. Leli themba engikhuluma ngalo uyolithola kahle mhla usuwazana noNkulunkulu. Amen. Amen. Isono leso engingaboni ukuthi uNkulunkulu angenza njani uma ngafika ngitshela abantu abangakholwa leli engizoyikhuluma namhlanje. Amen. Mbuzo bazane ngifisa sizibuzeni wona nje kuqala ukuthi kukangaki uzwa ukuthi umuntu osindisiwe uwile. Umuntu kade sindisiwe kodwa manje usenjani? Sewile. Mhlambe ngibuze ngeindlela mangaka amatendo waziyo amile amatima ukuzobuyisa abantu enkosini kade bewile. Ngabe wena wakwazizwa yini ngathi izolo bewusindisiwe kodwa namhlanje usasindisiwe? Wakwana ifeeling enjalo. Masiphila emhlabeni siphila emhlabeni la khona singaphephile khona. Empeleni asizazi ukuthi sawuvuka yini kusasa. Asazi noma sizobe sisaphila yini kusasa. Siphila emhlabeni la singaphephile khona. Ngabe ufila kanjalo yena ngokusindiswa kwakho ukuthi kungenzeka kuse kungasekho. Ngabe ufila kanjalo ukuthi lo msebenzi omuhle kangaka kungenzeka ungilahlekele endleleni. Sesikhuluma nabasindisiwe. Amen. Kungenzeka yini ukuthi lo msebenzi omuhle kangaka owenzeke kuwena kecabanga ukuthi ngelinye ilanga uyolahleka ekusindisweni kwakho. Iqiniso lithi baningi abantu abakholelwayo ukuthi umuntu uyasindiswa qede angasindiswa futhi ngesinye isikhathi. Abantu bayakholelwa ukuthi umuntu okhethiwe wafelwa uNkulunkulu, wafelwa uJesu, wabizwa kuyenzeka agcine engafikanga uNkulunkulu. Lokho abazalwane kuwawenza umqondo uma uyitshela ukuthi abantu bazikhethela uNkulunkulu. Kodwa ngicabanga ukuthi mina njengoba sengiqalile ukukhuluma nje brother beqalile ukukhuluma izolo already usuyacabanga ukuthi uma umuntu kade engakwazi ukuziyela kuNkulunkulu, wabizwa uNkulunkulu, umhlatshelo wenziwa uNkulunkulu, yonke into ngoNkulunkulu, umuntu uyakwazi ukuziphumela entweni afakwe kuyo uNkulunkulu. If insindiso yethu ibikakhulu ngabantu bekupossible ukuthi umuntu asindiswe aphinde angasindiswe. Kodwa mangingathiwa insindiso yethu ingoNkulunkulu kanti futhi kuyenzeka silahlekele ukusindiswa kwethu, kusitshela lokho ngoNkulunkulu hayi ngathi. Kusho ukuthi uNkulunkulu akathembekile 1. uNkulunkulu uyaqala ahluleke uyiqeda 2. uNkulunkulu usehluleki wehlulwa yimina ukuthi ungisindisile kodwa mina ngisafuna ukusindiswa. Amen. Well, mina ngiyathanda ukuphikisana nalabo bantu futhi ngiyaphika ukuthi umuntu uyasindiswa aphinda angasindiswa. Uthi uPaul encwadini yabaseFilipi chapter 1 verse 6. Ngethembile ngempela yona leyo nto ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina, insindiso leyo, uyakufeza kuze kube usuku lukaKristu. Ngethembile yona leyo nto ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina, uyakwenza njani? Uyakufeza kuze kube usuku lukaKristu. Uma kuNkulunkulu oqalile umsebenzi, ngabe sithini ngoNkulunkulu oqala umsebenzi ahluleke ukuqeda? Well, umbuzo omkhulu uthi omunye uzothi ungayisho into esho athi ngiyamazi umuntu oyisindisiwe mina wawo. Iqiniso lithi akaza sindiswe. Mhlawumbe wahlala kakhulu nabantu abasindisiwe kwazi bathi usindisiwe. Uthi uJohn baphuma kithi kwabengesiba bakithi. Kube bengabakithi bebeyohlala nathi kodwa baphumile ukuze babonakala ukuthi asiba bakithi. Okusho ukuthi into eyenza ukuthi baphume ekukholweni ngoba bakaze bakholwe, uNkulunkulu bese ufuna ukuveza ukuthi akaze bakholwe. Uthi uPaul kwabaseRoma 8 verse 1. Kanjalo akusekho ukulahla kwabo kuKristu Jesu. Kusho ukuthini? Ofikile kuKristu Jesu akusekho ukulahla kuye. Akekho osindisiwe kuKristu Jesu kuphinde kuthiwa akasekho ekusindisweni ngoba kuKristu Jesu akusekho ukulahla kuye. Then umuntu
uyamazi umuntu waphuma, that means akaza abe uKristu Jesu ngoba kwaba uKristu Jesu akusekho kulahla. Ngifuna uyibukele lento akushiya ukuthi akusekho ukuphuma kwaba uKristu Jesu, akusekho ukulahlwa ngoba lento ayikho ngomuntu, uNkulunkulu ongadecide ukuthi wenzani. If befana phuma umuntu bengakhishwa uNkulunkulu, but ngoba uNkulunkulu usenzile isithembiso ukuthi akusekho ukulahlwa kwaba uKristu Jesu. Amen. Uthi uPaul ebhalela uTimothy, inkosi yakungisindisa ingigcine ngize ngingene embusweni wayo. 2 Timothy chapter 4 verse 18. Inkosi yakungisindisa ingigcine ngize ngingene embusweni wayo. Then sithini ngomuntu owile nomuntu osukile? Akaza ngene embusweni ngoba inkosi ebasindisile yabagcina baze bafike embusweni wayo. Amen. Amen. Then bese sibuyela kulamazwi esiwafundile. Mhlambe bese ngikhulume kakhulu ngoPaul, ake sizweni ukuthi uthini umbono kaJesu kule topic. Uthini umbono kaJesu, umnikazi wensindiso, oyena wafa ngenxa yensindiso, okuyena sisindiswa ngaye. Uthini ngensindiso yethu? Uthi kuyenzeka yini ukuthi insindiso yethu sibe nayo iphindi lahleka? Uma bazali sibuyela lapha ku verse 22. Lithi iBhayibheli khona kwakungumkhosi wokuhlanjulwa kwethempeli eJerusalem. Well, usuku lolu bazalwane kwaIsrayeli olukade lubungazwa ngendlela eyisimanga. Kwawusuku la khona abantwana bakwaIsrayeli ethempelini labo bade bexoshiwe inkosi yaseSiriya. Inkosi yaseSiriya yasusa abantwana bakwaIsrayeli ukuthi bakhonze uNkulunkulu wabo ethempelini. Yayisithi akukhonzwe izithixo ethempelini. Lesikhathi sekukhonzwe izithixo ethempelini babenza yonke uhlobo lento engadingakala. Into yokuqala kwaphoqa abantwana bakwaIsrayeli ukuthi bakhonze izithixo zaseSiriya. Into yesibili eyenzeka ukuthi abantwana bakwaIsrayeli kwafanele babuke e-altar likaNkulunkulu kuhanjiswa umnikelo wengulube uNkulunkulu athe ingadliwa. Ngoba abantu baseSiriya babeletha umnikelo wengulube bewulethela uNkulunkulu wabo izithixo zabo. Wase kusukuma ngelinye ilanga amadoda athize kwaJuda asukuma hamba yolwa nale nkosi yaseSiriya. Ayona ukuthi ithempeli likaNkulunkulu futhi ithempeli kufanele ikhonze uNkulunkulu ophilayo. La madoda lesikhathi ephumelela ngomcimbi wakhe kulempi yawo ukuthi kubuyiselwe uNkulunkulu ethempelini lakhe. Lolu suku lwaselibungaza kwaIsrayeli lwaselibizwa ukuthi usuku lokuhlanzwa kwethempeli. Lolu suku lokuhlanzwa kwethempeli kuusuku la khona amaJuda ayekade celebrate khona ukuthi uNkulunkulu wethu saqoshwa ukuthi simkhonze lethempelini, sambuyisela ukhonzwa khona kuze kube manje. So lo mcimbi wenzeka ethempelini ngobungaza leyo nto ukuthi usuku lo lesathola ngalo freedom yokukhonza ethempelini, sikhonze uNkulunkulu wethu. Lolu suku uma lichaza iBhayibheli lithi laluba sebusika, ubusika bangapha eMiddle East buba sekupheleni kaNovember nasekuqaleni kaDisemba. Lithi iBhayibheli uJesu khona ke kule event. Ukhona uJesu kulo mcimbi okugujwa kuona usuku lokuhlanzwa kwethempeli. Uma ekhona ukuzogubha lo mcimbi wokuhlanzwa kwethempeli uJesu wayekade eligubha ngaleso sikhathi kwaselibizwa nge-ceremony of light. Kade kulanto kukhanyiswa amakhandlela awu-8 abekade kumele insuku eziwu-8 lolu suku obeli-celebrate-wa zona, emele ukuthi lolu suku sathola ngalo i-freedom yokukhonza uNkulunkulu. Ngaleso sikhathi bebekade bekhanyisa amakhandlela amele light ukuthi sathola ukukhanya ukuthi sikwazi ukukhonza uNkulunkulu wethu. Ngoba lesa sikhathi sasinzima, amaJuda awu-800,000 abulawa, amanye awo ahanjwa asiwe ebugqileni. Kwakunzima leso sikhathi kwaIsrayeli ngisho ukuphatha umthetho, iscroll somthetho kwangavumelekile ukusoka kwengane ngosuku lwesi-8. So this was a historical event, this was a big event eyayikhona ethempelini. AmaJuda azobungaza ukuthi lolu suku sathola freedom yokukhonza uNkulunkulu wethu. Amen. I think bazona kufana nomhla ka-27 April wethu la sijabulela khona ukuthi sakhululwa uhulumeni wobandlululo. Lolu kwakuwusuku olunjalo lwalu-commemorated kwa-Israyeli, lugujwa luthando lolu suku. Amen. Uma uJesu ekhona uthi uverse 23 wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomon. uJesu Kristu lo wayehamba ethempelini esemphemeni kaSolomon. Ithempeli bazana belimi ngaphandle bekukhona indawo kuthiwa i-court of Gentiles, lapho kuhlala khona ama-Gentiles. Ebese kuthi ngakwesobunxele
saleyo ndawo ehlala kuya ama-Gentiles bekade kukhona umpheme wamakhosi ngakwesokudla kukhona umpheme kaSolomon. Umpheme kaSolomon ubesetshenziselwani? Ubesetshenziselwa ukuthi ngaleso sikhathi amaJuda bekade ehlala khona before angene ethempelini ameditate noma zindle ngezwi kaNkulunkulu. Okwesibili, abaFarisi lapho behlangana khona nabantu bebafundisa umthetho kaMose emphemeni kaSolomon. While iBhayibheli lirekhoda ngisho ukuthi ngenxa yokuba ukuthi ngoba kusebusika bekuyindawo abantu abebehlala kuyona ngenxa yamakhaza. Futhi uyasiwa ukuthi uJesu wayegodolela ngoba iBhayibheli liyachaza ukuthi wayesemphemeni kaSolomon usebusika kubani. Amen. Verse 24. Base bemhaqa abaJuda bethi kuye, "Koze kube nini ulibazisa inhliziyo zethu na? Uma wena unguKristu sitshela ngokucacileyo. UJesu uhleli la emphemeni la khona abantu befunda khona, la khona abantu behlangana khona bemeditate bethandaza khona. Uhleli uyathi uJesu lapho ungena abaJuda kuyena. Ithi iBhayibheli bamhaqa bamsalawunda basebethi sitshele uma ungumesiya." Amen. Inkinga labazalwane ukuthi uJesu uma elethelwa abantu lesixuku singahlukana kabili. Oqala ukhona isixuku sabantu abebe-eager noma bebelangazelela ukwazi ngempela ukuthi uJesu nguyena yena uMesiya. Labo bantu akade belindele ukuthi uyothi uma efika uKristu ebese bekhululwa ezitheni zabo, aqala umbuso omusha, achithe umbuso wamaRoma. So bese labantu beze kuyena bathi, "Sitshela uma uMesiya ususibambezela, sigcinezeleka kanjani ukhona uMesiya? Tell us uma uyena uMesiya, sesihlukumezeke kwanele amaRoma." Ngoba yona into amaJuda beyifuna kakhulu. Yakhumbula ukuthi ithi iBhayibheli ngisho uJakobe benoJona benoJohane balethe uma wabo wathi uma wabo uma usowenza umbuso ubekwa yedwa kwesokudla ubekwa yedwa kwesokhohlo sakho bahlale kanye nawe ebukhosini bakho. Ngoba into amaJuda beyilindele ngoJesu ukuthi uzoqala umbuso. Yilabo abantu beze kuJesu beze ngaleyo ngqondo ethi ngabe uJesu uzoqala umbuso yini? Uma ukuthi uzela umbuso musulilazisa inhliziyo zethu sitshele manje uma uyena uKristu. But kwelinye iside bekukhona futhi abazenzisi. Akubona kuphela laba bebekhona lesixuku, kodwa lesixuku besidominatwe abazenzisi. Besidominatwe abafundi bababhali kanye nabaFarisi. Abanjani abafundi bababhali nabaFarisi? Yilabo bebelindele ukuthi uma ke washo ukuthi unguMesiya bawutshela umbuso wamaRoma ukuthi nange ufuna ukukethula umbuso wenu. And Jesus would be killed ngaleso sikhathi. So uJesu lo mbuzo uthi sitshela uma unguMesiya bekufanele uphendule ngokucophelela okukhulu. Amen. Now uJesu verse 25 uphendula. uJesu waphendula wathi, "Nganitshela kodwa anikholwanga." Iyafana into entethe ikhulunywa brother bahle mina namhlanje. Ukuthi bathi uma inkosi akasho akenze isibonakaliso sinye, wathi uJesu kade isibonakaliso ngizenza kodwa nikholwa. uJesu sasho this very same thing ukuthi nganitshela kodwa anikholwanga. uJesu uke wakhuluma kule ncwadi kaJohn, wakhuluma esidlangalaleni ukuthi yena unguMesiya. Uma ukhumbula ku chapter 4 utshela wesifazane waseSamaria wamtshela esidlangalaleni ukuthi nginguye uMesiya. Waqhubeka watshela indoda kade izalwe blind ku chapter 9 wayitshela naye wathi ngiyindodana kaNkulunkulu. And ngaleso sikhathi abaJuda nabaFarisi bebekhona ukuzwa lokho. Ingakho ethi uJesu nganitshela kodwa anikholwanga. Verse 25. Imisebenzi engiyenzayo egameni kaBaba iyona efakaza ngami. Ngaphezu kokuthi ngimtshelile ngomlomo, imisebenzi yonke engiyenzayo iyafakaza ukuthi mina ngingubani. Angidingi ukunitshela kuphela but ngisho imisebenzi eniyenzayo yonke kufanele ukuthi iyafakaza, iyanitshela ukuthi mina ngingubani. Ayikho imisebenzi abangayibonanga, bababonile abangaboni bevula amehlo, bayibona abangezwa bevula indlebe, bababona abangahambi behamba ngoJesu. Kuyona le ncwadi bake babona amanzi ephenduka iwayini ekhana. Ayikho into abangayibonanga, asikho isizathu abanaso sokungakholwa ukuthi uJesu nguMesiya. Uthi uJesu ngintshela kodwa ngikholwanga, ngaphezulu kokunitshela niyibonile imisebenzi efakazayo ukuthi mina ngubani. Labantu ayikho i-excuse abanayo ukungamkholwa ukuthi uJesu nguMesiya. Empeleni umbuzo othi uyena yena uMesiya, kona bekukhombisa ukuthi ukhona into wrong abafuna ukuyenza ngoJesu ngoba ayikho into abangayibonanga iproof ukuthi uJesu ngempela unguMesiya. Uzathi uJohn uma eseqeda ukubhala incwadi yakhe ku chapter 30 ku chapter 20 verse 30 athi uJohn lapho izimangaliso ezinye uJesu wazenza phambi kwabafundi bakhe ezingabhaliwe kule ncwadi kodwa lezi zibhaliwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu.
Zonke imangaliso eniyibona ebhaliwe kule ncwadi uthi uJohn izibhalela isizathu esisodwa ukuthini nikholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu zibhalela ukuthi nani nizenze hamba phela uhamba phezu kolwandle and ungakwenza lokho uma uyindodana kaNkulunkulu will worship you hamba wokazi izinkwa wenza izinkwa zo-5,000 wenzela abantu sibona ukuthi khona yini umuntu okewenza leyo nto then kuthiwa zonke lezi mangaliso zibhaliwe ukuze abantu benze njani bakholwe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu laba abantu bayibonile zonke lezi mangaliso abazizwanga zishunyayela kodwa bazibone ngamehlo yet they are not sure ukuthi uJesu ngumesiya noma cha amen because amaJuda into ayenzile afunde zonke iziprofeto ekade zikhulunywe ngomesiya etholakala encwadini kaSamuel ezithi uyoqala umbuso zonke ezinye iziprofeto bayifundile kodwa bawuziba amahubo 22 kanye noIsaiah 53 ukukhulunywa ngokuthi inceke izohlupheka inye abantu ababeyazi ukuthi uMesiya mefika kufanele aqala umbuso zonke ezinye iziprofeto beyikhuluma ngomesiya bakhohle ukuyiziba kuze kube namhlanje amaJuda aphikayo ukuthi uJesu nguKristu athi uIsaiah 53 kanye namahubo 22 ayingakhulumi ngoJesu ayikhuluma ngomunye umuntu amen verse 26 kodwa anikholwa ngokuba nisiba bezimvu zami uJesu ibeka icala lento ngoba ziningi izimangaliso zenzile baningi abantu abamlandelile ngezimangaliso zenzile kodwa uzoconfrontwa abanye abambuza ukuthi uyena yini uMesiya uthi uJesu konke enkwenzile kuyacacisa ukuthi ngubani the reason why ngakholwa ingoba nizona izimvu zami the reason why ngakholwa ingobani anisizi izimvu zami izimvu zakhe lezi ayinikezwe ubaba besikhuluma ngaleyo nto throughout ukuthi abantu abathiza beza kuNkulunkulu balethwa ubaba uthi uJesu anisiba bezimvu zami and bazama ukuthi uyaphika ukuthi uNkulunkulu khona abantu abakhethile ubuza ukuthi uJesu wayithini mayithi khona abantu abangasiza bezimvu zakhe obani abangasiza izimvu zakhe ilwane yini ngoba abantu uJesu nabantu abathiza benze kubo ababiza ngezimvu zakhe kube nabantu abathiza athi anisiba bezimvu zami anikho kwi-plan uNkulunkulu angilethele yona lemhlabeni izolo siyazi ukuthi uJesu benqaba ngisho ukuphilisa abanye abantu athi ngiphilisa labo kuphela uba bathi angibaphilisi khona abantu abengabaphilisi ngisho ukubaphilisa ngoba engezile kubo amen ingakho kuJohn chapter 6 verse 44 athi uJesu akekho ngeza kimi ubaba ongithumileyo kamdosi obani izimvu zakhe yilabo abadonsa ubaba beze kuye izimvu zakhe akubona laba abadecidayo kuya kuyena akubona laba abathanda ukuya kuyena kodwa izimvu zakhe laba abadonsa ubaba ebasusa ebini bakhe babeke uKristu banye bayizimvu zakhe laba abaletha ubaba kuyena uma ethi uJesu anikholwa sizathu singakholwa ingobaba kanivulelanga ukuthi nikholwe yini uJesu ngelanga uyohlala nabafundi bakhe wathi abantu bathi ngingubani bathi abanye bathi nguJohane uMbhaphatisi abanye bathi nguEliya abanye bathi wathi nina nithi ngubani wathi uPetro uKristu indodana kaNkulunkulu wathi lokho okwembulelwa kanyama negazi umbulelo bani ubaba ngoba akekho umuntu onganesambulo ngoKristu engaqhutshwanga ubaba akekho umuntu ongaba nolwazi ngoKristu engaqhutshwanga ubaba ayikho inhliziyo engeza kuKristu ubaba engayiguqulanga ikona athi uNkulunkulu encwadini kaHezekiya ngiyawukhipha kubo inhliziyo yetshe ngifaka inhliziyo yenyama ebese ngifaka kubo umoya wami ukuze balalele izwi lami umsebenzi ophelele kaNkulunkulu kuza kuKristu awudecide wena ukuya kuKristu kodwa umsebenzi ophelele owenziwa uNkulunkulu amen ngekho oza kuKristu engadonswa ubaba uqeda ukusho lokho uJesu kuJohn chapter 6 kuverse 44 uyabuyela kuverse 65 same chapter uthi ungenxa yalokho ngithekini akekho ongeza kimi uma engakuphiwa ubaba ngiyiphinda uJesu lento uthi ngiyaniphindela uma uthi angizwanga kahle akekho ongeza kimi uma lokho enjani ngakuphiwa ubaba uNkulunkulu ophusha abantu abaseke uJesu Kristu ingakho ethi uJesu Kristu sisonke isizathu ukuthi ngangikholwa ukuthi ngumesiya ingobani angisiba bezimvu zami angisiba bezimvu zami anibona laba kade sikhuluma ubrother Nomena bekhuluma ngabe izolo ethi uNkulunkulu wabakhethe ngunaphakadeni athi ubrother Sondlo yilabo abafeliwe athi ubrother Bathi labo uNkulunkulu ababizayo bese kuyena manje angisiba bezimvu zami you are not the part of the plan engizelele emhlabeni ingakho athi ku chapter 6 ku verse 37 athi konke ngipha khona ubaba kuyeza kimi okusho konke ubaba ngiphe kona kwenza njani kuza kimi
the reason why ningezi kimi, the reason why ningangazi ngobani. Ngiphiwa ngobaba. Bonke abeza kimi baphiwa ubaba. Konke ubaba ngiphe kona kwenza njani? Kuyeza kimi. Isizathu senza singezi kimi ngoba ningiphiwa ubaba. Akuyena ubaba onilethe kimi. Anikho anyona iphathi escope baba ngithumele sona emhlabeni. Amen. Verse 27. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami. Nami ngiyazazi. Ziyangilandela. Wayebazana masikhuluma ngemvu. Imvu kwaIsrael bingasetshenziswa ngale ndlela esetshenziswayo eSouth Africa nakwezinye indawo. ESouth Africa abantu mabebona imvu babona inyama. Kodwa kwaIsrael izimvu bezingasetshenziselwa kakhulu inyama, bekuyilwane ezinakekelwayo zisetshenziselwa kuphela ukwakha iwulu, uboya bazo. But asikho isilwane besinakekelwa njengezimvu. Izimvu bazalwane into beziyenza bezingashintshelwa belusi, bezihlala nabelusi iminyaka ngeminyaka. Sizothi sizathe senza lokho ukuze imvu ijwayele izwi likamelusi. Into ebiyenza ukuthi bahlale nazo isikhathi eside ukuze imvu ijwayele izwi likamelusi. Uma belusile kwaIsrael ehlane, izimvu zabo zahlangana, mase befuna ukuzihlukanisa, bebengakwazi ukukhomba ukuthi yiphi yami yiphi engeyona yami, kodwa umelusi ubemale enza isound ethize zonke izimvu zakhe zimlandela. Izimvu bezizwa izwi likamelusi. Uma uJesu ethi ngihamba phambi kwezimvu zami, into ebiyenzeka kwaIsrael ngoba izimvu bezilandela umelusi ahambe ngaphambili. Umelusi bebona ukuthi yini okufanele izimvu zingayifici endleleni. Umelusi obebeka impilo yakhe engozini ngenxa yezimvu. Ingakho bazana uzwe uDavide athi uDavide ngadwengula ingonyama. Athi nawe Goliath nawe Goliath uzokwazi uzofa. Angithi wekhuluma ngani? Wekade yalusila ngithi eprotect izimvu ngoba bekufanele impilo yakho ibeke ukuthi ungafa ngenxa yezimvu zalusila. So izimvu kwaIsrael bezingatreatwa ngalendlela thina siyitreata ngayo. Amen. Bebehamba phambi kwazo futhi beba nama voices athize. Khona umunye wasendela enye video la egroupini esikhombisayo ukuthi izimvu zimuzwa kanjani umelusi wazo. That was very true ngalesikhathi kwaIsrael ukuthi izimvu bezikade zisuka phakathi kwezinye izimvu zilandele umelusi wazo ngokuthi uyena bezokwenza isound ethize zilizwe izwi likamelusi wazo. Ngaphezulu kwalokho bezingamlandeli umfokazi izimvu. Uma zigeza bona umfokazi ehamba phezulu kwazo besizokwenza isound ealarm ezinye ukuthi asibalekele. Linye izwi belilalelwa izimvu izwi likamelusi. Amen. So uJesu ukhuluma ngabakhethiweke bakhe. Uthi uJesu izimvu zami ziyalizwa izwi lami. Umfanekiso lo. Uma ukuthi uJesu isikhathi bekhuluma ngaso bekuyinto ejwayelekile kwaIsrael ukuthi izimvu zaluswa kanjani, ziluswa ngezwi. Uthi izimvu zami ziyalizwa izwi lami. Okusho ukuthi mina ngithi mangikhuluma zisuke kwabanye. Uma kushunyela izwi likaNkulunkulu izimvu zakhe azihlali phansi. Uma kukhulunywa izwi likaNkulunkulu izimvu zikaNkulunkulu azihlali phansi ngoba ziyalizwa izwi likaYise. Indlela ayibiza ngayo izwi lakhe ngoba ziya-identify ukuthi izwi likamelusi wethu leli. Ngaphezulu kwalokho ukuthi zingilandele. Ngaphezulu kwalokho azidingi ngokuzwisa kodwa ziyamlandela, ziya-obeya. Ziyalayela khona, zenza lokho akushiyo. That's why sike sakhuluma ngoTimothy la khona ithizwe lenkosi. Inkosi yangikhulula kuyo yonke imisebenzi emibi, ingisindise ngize ngifike embusweni wasezulwini. Ukufika kwakhe embusweni wasezulwini akungoba ukuthi ufika ngoba ukwazi ukuhamba indlela kodwa ulandela inkosi ngemuva. Ulandela umelusi wakho ngemuva. Ulandela izwi likamelusi wakho ngemuva. Amen. Athi uPaul kuThithu ngokumusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa. Na uzumusa okusindisa awubonakalile ukuze umuntu awukhethe othandayo ongawuthanda uyena. Nezo wasana. Ngoba yona into efundiswayo ethi uJesu ufile ukuze bonke abantu bakwazi ukuyikhethela ukuthi uyafuna nokukholwa noma cha. Lithi iBhayibheli umusa kaNkulunkulu ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe.
Then umusa kaNkulunkulu ukuthi uyabona ukuthi ufikile kithi, ufika ngoba uzosindisa, ufika ngoba uzosenza sidele ungakholwa kanye nezinkanuko zezwe. Esethi iBhayibheli sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesikhathi samanje. Amen. Verse 28. Verse 28. Ngicathi la soqala khona itopic yethu. Amen. Long introduction. Amen. Verse 28. Ngizinika ukuphila okuphakade. Ngizinika ukuphila okuphakade. Azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sami. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Ngithe mangifunda lamazwi ngakhumbula iquote ka-R.C. Sproul ethi we are secured not because we hold tight to Christ but because he holds tight to us. Into ezosenza ukuthi ukusindisa kwethu kungalahleki hayi ngoba sibambelele thina kuKristu ngoba yena sibambile. Amen. Uma ufuna ukuyibuka ngenye indlela kulula ukulahleka kwensindiso. Uma ufuna ukuyibuka ngendlela yokuthi wena uzobambelela kuKristu then kulula ukulahleka kwayo insindiso. Kodwa uma kuKristu obambe wena akukho ukulahlekelwa insindiso. Amen. Uthi ngizinika ukuphila okuphakade. Khuluma ngani ngezimvu zakhe. Uthi izimvu zami ngizenza njani? Ngizinika ukuphila okuphakade. Okusho ukuthi izimvu zakhe zithi uma zifika kuyena zifike zithola ukuphila okuphakade zingakafi. Amen. Ukuphila okuphakade kuba bonke abayizimvu zakhe ukubona siphila nje. Amen. Uthi ngizinika ukuphila okuphakade. Ingakho lithi izwi leNkosi abanye bawuvukela kusho incwadi kuJohn chapter 3, kuJohn chapter 17 verse 3. Liqala lithi ukuphila okuphakade lokho ukuba baziwena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumeli uJesu Kristu. Masikhuluma ngokuphila okuphakade utholakala ngendlela eyodwa ukuphila okuphakade kulo ukwazi uJesu Kristu. Ukwazi uNkulunkulu wethume uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade lokho ukuba baziwena uNkulunkulu nomthumeli uJesu Kristu. Amen. Athi John chapter 3 verse 36. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Kepha ongakholwa indodana akayibona ukuphila kodwa intukuthelo kaNkulunkulu. Uthi uJesu Kristu bonke abayizimvu zami ngizobanika ukuphila okuphakade. Uma ula endlini uzazi ukuthi uyimvu uma ula endlini uzazi ukuthi ngampela usindisiwe uJesu Kristu, zazi ukuthi unokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade bazalwane kungaphezulu kokuphila esikuphila emhlabeni. Ukuphila okuphakade kuyithemba lethu thina esikholwayo. Thina esikholwayo sinankinga nendlela esiphila ngayo la ngoba siyazi ukuthi sinokuphila okuphakade. Uma sikulelizwe asinandaba nokuhlushwa kulelizwe ngoba sithemba ukuphila okunaphakade. Uma usindisiwe kwamaphela, umazi uJesu Kristu, ngoba nokuphila okuphakade. Kodwa bazali khona i-delusion abantu abaningi abaphila kuyona yokuthi bathi basindisiwe bengasindisiwe. Inkinga leyo delusion ngoba uzufa nje usindisiwe. Lithi iBhayibheli abanye ngosuku lokwahlulela bazibala kuyena uJesu bathi inkosi asiprofethanga negameni lakho. Ngisho ngosuku lokwahlulelwa abekho sure ukuthi babesindisiwe noma bengasindisiwe. uJesu dedani kimi benze bokubi angikaze inazi. Amen. Amen. Ayikho into enkinga nje ngokuphila kuleyo delusion yokuthi yathi nokuphila okuphakathi ungenayo. Ayikho into enkinga nje ngokuphila utshela ukuthi umzalwane ungeyena umzalwane. Ukuhlala nabazalwane uzufane nabazalwane uzowenza yonke into njengabazalwane kodwa ungakazi khona. Amen. This is a question of angibuza yona uPaul mayesho kwaba sekhondela speed chapter 13 verse 5. Zihloleni nini ukuthi nikuKristu yini? Kufanele uphile ngokuzihlola njalo uzi-examine ukuthi ngabe uKristu yini. Okungenjalo le delusion izohlangana nawe uyofika ngosuku lokwahlulela uthe Nkosi akumina yini nowecula amakhorasi ebandleni. Akumina yini noweshumayela athi angikaze ngakwazi. Amen.
ukuphila okuphakade kuyisipho esisithola kuNkulunkulu esingalinganiswa nalesodwa esinye isipho. Uma umzalwane usindisiwe egameni likaJesu unokuphila okunaphakade. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholiwe uJesu Kristu unokuphila okuphakade. iBhayibheli lithi unako ukuphila kodwa kusengasuka unokuphila okuphakade kukuye. Akuyona ipromise ezoyithola mhla efile. But unako ukuphila okuphakade kuyinto eshoyo kuyena ukuthi unako ukuphila okuphakade. Ngiyathanda uma ufunda i-golden chain. I-golden chain lapha kuRomans chapter 8 verse 29 lithi iBhayibheli labo uNkulunkulu ayebazi wabangcwelisa, laba wabalungisisa sebalungisisile wabangcwelisa bese lithi wasebakhazimulisa. Why? Ingoba bazalwane likhombisa ukuthi insindiso yethu ishoyo kangakanani yonke into liyibeka in the past. Ngisho ukukhazimuliswa kwethu kwabasezulwini mebhala uPaul ubhala sekusenkathini edlule ngoba kuyinto ezokwenzeka mawusindisiwe. It's a short thing ukuthi bonke ababiziwe uJesu Kristu abalungisisile abangcwelisile uphinde uzobakhazimulisa. Amen. But lithi usebakhazimulisile. Kungani lithi usebakhazimulisile? Because it's a short thing ukuthi bazawukhazimula. Amen. Amen. Then uma ukade une feeling ukuthi uzizwe ngathi usindisiwe namhlanje kusasa usasindiswa. Mhlamba usindisiwe. Amen. Mhlamba usindisiwe. Ngoba akekho umuntu ongadoubt insindiso yakhe ingekho into emenza idoubt. Angithi? Isizathu esenza ukuthi udoubt isona mhlawumbe esingakufaka esikhogweni. Deal with that. Amen. When usindisiwe find hope. Find hope. In everything eyenzakala emhlabeni find hope and say nginokuphila okunaphakade. NgikuKristu Jesu. Angisoze ngasuka kuKristu Jesu. Nginokuphila okuphakade. Abese asoze zabhubha naphakade. uPaul contrast into eyodwa uthi banokuphila okuphakade njengoba benokuphila okuphakade yini engasoze yenzeka kubo basoze babhubha naphakade. Kuyini ukubhubha? Ulaka likaNkulunkulu oluvezwe esikhogweni kuze kube ngonaphakade. Amen. Well, uma ucabanga ukuthi uNkulunkulu mzona ngalendlela ukuthi ufisa ngisho esikhogweni khona ungeke uhlale naye, you are wrong. Abasesikhogweni abaphunyukile kuNkulunkulu but they are eternally accountable kuNkulunkulu. uNkulunkulu uveza ulaka lakhe phezukwabo kuze kube phakade. Amen. Azama ungakholwa uzokubona ukubhubha. Ungakholwa uzokubona ukubhubha. Kuyiqiniso ukuthi uzobhubha, uzohlala la benika uNkulunkulu kuze kube phakade. Azama uNkulunkulu waphendula umhlaba wonke ngenxa yento eyodwa ukuthi wathi lingadli bathi. Ukhuluma lesona senzayo. Ngikhuluma lesona senzayo ke wena osaba ngisho ukusikhuluma phambi kwabantu. uNkulunkulu abhubhisa umhlaba wonke wabhubha ngenxa yokuthi uthe ningadli kula muthi badla. Lesona senzayo cathi wena sewuyekwa kanjani. Amen. Izimvu zikaNkulunkulu azisoze zabhubha naphakade, azisoze zangena esikhogweni, azisoze zangena kule ndawo embi esabekayo. Athi uJesu kuleyo ndawo indawo yakhe uSathane kanye namadimoni akhe, athi ilangabe lingacishe lapha kunobumnyama obedlulele, indawo esabekayo enyanyekayo. uJohn Makonde kuyabhora. Yeah, I believe that kuyabhora esikhogweni. Wathi uSedrick ngelinye ilanga mawungathatha umuntu ongakholwa umfana ezulwini akabhoreka azafisa lesikho. That's very true. Because akayazi lento precious esiyoyijabulela ezulwini. Akayazi lento esishiye yonke into ngenxa yakhe. Ezulwini bazalwane mina ngibona konke okusezulwini kodwa into engijabulisa ezulwini kuhlala noKristu. More than all kuhlala noKristu. Angiyele umqhele mina ezulwini. Ngiyawuthanda umqhele kodwa ngiyona into engijabule ezulwini ngijabula ukubona inkosi yami. Ithi iBhayibheli sothi masifika kuwe ngisho umqhele sikhumule sibeke phansi sithi ufanele. Ngoba ngisho umqhele yona ireward yethu ukuhlala nenkosi ireward yethu. Ngikhuluma ngomuntu okholwayo, ungakholwa ungayicabanga into engikhuluma ngayo. Ngoba uyosikhohlise uyithusa usebhuthisela ngonaphakathi ujela uthi ezulwini. Daniel chapter 12 verse 2. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayavuka, abanye bavukela ukuphila okuphakade, abanye bavukele ihlazo nokunengwa okuphakade. And ungamazi uNkulunkulu ayikho security esingakhuluma ngayo kuwena. You are secured in hell. Your place is secured in hell.
ungazikhohlisi uthi ungangena ezulwini ungazukhona. Ungayikhohlisi uthi ungaya ezulwini ngoba ukwazi ukumasterisha amehla abantu izinto ungazenzi phambi kwabantu. You'll never go to heaven. Lento ngikhuluma ngayo kuyona yakho. Angikhulumi nawe. You need to repent and believe the gospel or you will perish. Uzobhubha kuze kube phakade. And into eyenza ukuthi izona sizenza temporary kodwa siyibhubhele ingunaphakade ingoba sizenza against uNkulunkulu ongunaphakade. uNkulunkulu esomonayo ungunaphakade nepunishment yakhe ingunaphakade. Ingakho nokuthethelelwa kwethu kunjani? Ungunaphakade. Abanye bawuvukela ekuphileni ungunaphakade. Ngikhuluma ngalabo bazalwane asebesecure indawo, asebebekela indawo ezulwini ngoba bakholiwe uJesu Kristu, abaphakamisanga izandla ku-altar call. Basebethi basindisiwe. Khuluma ngabantu abaphila ngokulalela uJesu Kristu. Ngiphila ngabantu abakhuluma ngokumlalela, abaphila belalela uJesu Kristu, bemobheya uJesu Kristu. Ayikho inkosi engaobheya. Yonke inkosi idinga ukuobheya. NoJesu Kristu udinga ukulalela uma yinkosi. Udinga ukwenza njengoba kufanele wenze uma yinkosi kuwe. Uma lithi izwi lenkosi okholwa ovuma ngomlomo athi uJesu Kristu uyinkosi, avume ngenhliziyo yosindiswa. Kwangekho lula nje bakuhlale kwenza kwi-altar call. Ukuvuma ukuthi uJesu uyinkosi ngaleso sikhathi bekunecala lokufa. You would die uma uthi uJesu Kristu uyinkosi ngendlela ipersecution enkulu ngakhona kumaKristu. Uma kwavuma ukuthi ungumKristu kwakuyicala ongabulawa ngesikhathi. Was a man called Polycarp. uPolycarp waphila emva kwaJohane. Bathi bezombulala bathi Polycarp hlonipha ubudala bakho. Phika ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kunjalo siyakubulala manje. Leyo ndoda yathi sengikhonza uNkulunkulu for 84 years. And he has never betrayed me. How can I deny my master in the Lord? But Polycarp, away with atheism. Misho njalo uthi inkolo yobuKristu ama-atheist. What you are atheist? Because abantu uNkulunkulu abebasindisile banendawo ezulwini. Amen. Amen. You don't need to feel like you have a place secured ezulwini ungakhona. Sikhuluma ngabantu abamaziyo uNkulunkulu. Abantu abane-personal relationship noNkulunkulu. Amen. Uthi uJesu mekhuluma ngaso lesikoko esikulabo abane-security esikokweni. Sithi laba bayamuka bayejezisweni okuphakade kuMateyu 25:46. Labo bayamuka bayejezisweni okuphakade kodwa abalungileyo bayiphile okuphakade. Khona bazoyejezisweni okuphakade kube khona bayabophi iphile okuphakade. Bayiphile okuphakade. And I like the verse, the last part of the verse. Ufika kuthi uJesu izimvu zami ngizinika ukuphila okuphakade abese ethi azisoze zabhubha naphakade. Ebese beka ireason ukuthi why zingeke zivumbe. Akekho ongazihlwitha esandleni sami. Hayi ukuthi bazama zizukubhubha ngoba zibambelele kakhulu kimi kodwa ngoba zisesandleni sami. Iyodwa into ezokwenza ukuthi ukhululeke. Uthe umhlabelade umuntu namhlanje wathi esandleni somusa ngiyaqina noma kuthini. Uthi uJesu esandleni sami akekho ongayihlwitha. That is the hope that we have ukuthi uma sisesandleni sakhe sinakuhlwitha. Yona intokozo esinayo ethi sisesandleni sakhe. Yona joy, ijoy yathi iqhamuka lapha ekutheni mangisindisiwe ngisesandleni sakhe na ngikwazi ukuhlwitha. Athi ku verse 29, ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Akekho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. It is double security if I may say. Akekho ongayihlwitha esandleni sami. Abesethi ngokuba ubaba omnike bona unjani? Mkhulu. Khumbula ukuthi izimvu zakho uthe niwo ubaba ngithi. Uthi ubaba omnike zona unjani? Mkhulu. Ubaba umemkhulu akekho ongayihlwitha lezi zimvu esandleni sikaBaba ngoba ubaba mkhulu kunayo yonke into ekhona. A great joy we have. Ukwazi ukuthi wayiqonisile uJesu mayethi phezulu maleli ibhalwe lakhe ibandla lakhe. Athi amasange hayidisi ayulahlula. Akekho sindisiwe oyokwahlulwa isikhoko. Akekho sindisiwe oyokwahlulwa uSathane. Akekho sindisiwe oyiphumela yena ekholweni ngoba bonke abasindisiwe basesandleni sikaJesu. Uthi ubaba omnikile mkhulu kunabo bonke futhi akekho ongahlwitha izimvu zakhe esandleni sikaBaba. Amen. Then John 5. John 5. Verse 24.
ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwa ongithumileyo unokuphila okuphakade. Ozwa izwi lami akholwa ongithumileyo unokuphila okunaphakade. Phila okunaphakade kusho ukuthi you have a place secured in heaven. You have a place secured in heaven. Oh, amen. Akayi kwahlulelweni, kepha usephumile kufeni, wangena ekuphileni. Akasayi kwahlulelweni. Onjani lo bazalwane? Okholwayo, ozwa izwi lami akholwa ongithumileyo. Ozwa izwi kaNkulunkulu wasekholwa ongithumileyo. Ozwa izwi likaJesu wasekholwa ongithumileyo. Unokuphila okuphakade. Akukho ukulahla kwabakholwayo. Abanjani abaphuma ekukholweni? Bangazi bakhona. Oh, amen. It's a delusion esiphila kuyona kulesikhathi samanje. Ayikho into eyinkinga njengokuzenzisa kulesikhathi samanje. Kungcono uma usakhohlisa abantu, usakhohlisa wonke umuntu, kodwa inkinga enkulu uma usuyikhohlisa wena. Ungasakwazi ngisho usuwedwa ukuyikhumbula ukuthi konje ukhona. Iyona trouble enkulu leyo engakufaka esikhogweni. It's fine uma usadukisa mina ngingazula ngingasihoko. Ukwenza kahle phambi kwami ngeke ukusize ngoba ngeke kufake ezulwini. Futhi uma wenze kabi ngeke ngibuke kabi anginaso isihoko engakufaka kuso. Mesabeni othi sebulela abe namandla okufaka esikhogweni. Yesabani uNkulunkulu. Okuyena unikeza ukuphila okuphakade, okungiyena futhi okugweba kuze kube phakade. Fear God. Fear God. Oh, amen. Amen. So Romans chapter 8. Sibuye lapha ku-29. Labo ayibazi ngaphambili, wabamisa ngaphambili. Labo ayinjani bazalwane? Ayibazi ngaphambili wenza kanjani? Wabamisa ngaphambili. Bafane nesimo sendodana yakhe kuze yona ibe izibulo phambi kwabazalwane abaningi. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Shothi ababazile abamisile ngaphambili wenza kanjani? Babizile futhi. Okay? Labo ababizile ubalungisisile futhi. Ayikho into abazalwane abayithanda njengesifundiswa se-justification by faith alone. Uthi uma uthi mzalwane athi mina ngijustified ngokukholwa kuJesu ngoba ngiyakholwa kuJesu Kristu. Oh, amen. Okay? Labo abalungisisile ubaphile inkazimulo futhi. Oh, amen. Yini inkazimulo? Ukuya ngestage esofika kusona ezulwini kwi-glorification. Amen. Uma sesifike lapho kwi-glorification, iBhayibheli alikhuluma ukuthi lalikhuluma engathi yini yasabekiwe kodwa lithi labo abazile uNkulunkulu likhuluma isifiso sekwenzeke konke in the past tense. Lithi usebakhazimulisile futhi already they have got ama-glorified bodies in heaven. Verse 31. Sesiyathini ngalokho na? Uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi na? Bazama uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi? Well, bazama leli verse ke limisinterpretiwe esikhathini esiningi. Amen. Bakhuluma abakhona labazana abashumela ngezitha, abakholwayo abantu abashumela ngezitha. Ngabona lapha bathi noma isitha sakho ekhona. Amen. Uma uPaul ethi uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi ukhuluma ngani uPaul? uNkulunkulu esisindisile. Ubani ongamelana nathi? uNkulunkulu esesibizile wasilungisisa esesinikile inkazimulo. Then ubani ongamelana nathi? Ubani onamandla okusikhipha kule nto enhle kangaka engenziwanga yithi enziwe uNkulunkulu? Verse 32. Yena ongayigodlanga yakhe indodana wayinikela ngenxa yethu sonke. Kungaba kanjani ukuba angasiphi konke nayo na? Verse 33. Ngubani ozawumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? Then ubani ongamangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu? Okusho ukuthi labo abangabazalwane ubani ongabamangalela? Yini into engayabahlukanisa abantu noNkulunkulu? Verse 35. Ngubani uzasihlukanisa nothando lukaKristu na? Ngoba bazalwane singabantu sibili. Siyathanda ukuyitshela ukuthi leli verse likhuluma ngathi sithanda uKristu. Kodwa le verse likhuluma ngoKristu ethanda thina. Mathi ngubani ongasihlukanisa nothando lukaKristu? Lithi in other words, yini engenza uKristu aye ukusithanda? Alithi yini engenza thina siye ukuthanda uKristu? Because empeleni simthandi. Amen. And ukube bazalwane insindiso yethu idepende kuthini ingeke ilast nje second. Not in a second. But into eyenza kwazi ukuhlala ngoba uNkulunkulu wasigcinile kuyo. Ubani uzasihlukanisa nothando lukaKristu na? Noma kuhlupheka? Zibuze wena, kuhlupheka ukahlukanisa nothando lukaKristu? Ongenza uKristu aye ukukuthanda?
noma ukubandezeka, noma ukusingelwa, noma inhlamba, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na. Verse 37. Kepha kukho konke lokhu siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Uzona zonke lezi zinto esibhekana nazo senze njani? Siyanqoba ngowasithandayo. Uma izwi lenkosi likhuluma ngalezi zinto bese lithi siyanqoba ngowasithandayo. Ingoba kufanele sazi ukuthi security is not without godliness. Amen. Ungahlali uthi secure kodwa ungaphili impilo engcwele. Ungayiphili impilo engcwele kobunye bobufakazi bokuthi awunayo impilo ephakade. Ungobunye bobufakazi ukuthi awumazi uKristu. Ungobunye bobufakazi ukuthi usadinga ukulungisa indaba yakho noJesu. Awukwazi ukuhlala ungekho ngcwele kodwa uthi unenguna phakade oyibekele uNkulunkulu. That's why let's be sure ukuthi sikhuluma nabantu abasindisiwe namhlanje. Ungaphumi unethemba elirong. Ungaphumi ngikuthembisa ukuthi unendawo ezulwini wasindisiwe. Iphutha elikhulu engingalenza kuleli. Amen. Verse 38. Ngiyakholwa ukuthi uPaul am convinced. Ngiyayikholwa into engiyikhulumayo. Ukuthini? Nakufa nakuphila. Nazingelosi nababusi. Nakho konke okukhona, nakho okuzayo, namandla, nakuphakama nakujula, nanto enye edaliweyo. Ayikuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu Inkosi yethu. Ayikho into engasihlukanisa nothando uKristu asithanda ngalo. Ingakho ngithanda iquote kaRC Sproul ethi sisecured ngoba uNkulunkulu sibambile. Asikho secured ngoba thina sibamba uNkulunkulu. Because uthando lomuntu luyashintsha. uNkulunkulu yedwa ongashintsha. Umuntu uyaba faithful namhlanje kusasa angabe faithful entweni ethize kodwa uNkulunkulu uhlala faithful. Then uNkulunkulu akhetha abantu abathize bakhethe ngunaphakadeni. Abantu abathize uNkulunkulu wazonikela indodana yabo ngabo wanikela indodana yakhe. Wababiza uNkulunkulu kungakanjani ukuthi abantu bangapheleli ezulwini na? Akumethuki uNkulunkulu lo. Akulona inihlazo ukuthi uNkulunkulu wethu uyahluleka ukusindisa abantu bakhe. Akulona inihlazo ukuthi uNkulunkulu olanda abantu ababizele ekusindisweni uyahluleka ukubagcina ekusindisweni baze bafike ezulwini. We serve a powerless God. If abantu bekwazi ukuphuma entsindisweni, then we need to find another God. Because uNkulunkulu ngabe siyamkhonza, uNkulunkulu ngabe ngekho powerful. uNkulunkulu ngabe ufisa enye into kodwa kwenzeka enye into. Ngabe ngisho umhlaba out of control uyiphethe wona. But as long as uNkulunkulu ese in control, akukho kusesandleni sakho ongahlutha. Akekho kusesandleni sakho ongahlutha. Oh, amen. Sifundele ekugcineni kuJohn 6. John 6, verse 37. Konke angipha kona uBaba kuza kimi. Ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Amen. Konke uBaba angiphe kona kwenza njani? Kuza kimi. Ozayo kimi angisoze. This is a promise. Uthi ozayo kimi asoze ngamlahlela ngaphandle. I will never cast that person out. Ozayo kimi asoze ngamlahlela ngaphandle. This is security. Into bafana ngabe siyajabula ngayo le ukuthi ngwase sifikile kuye soze salahlelwa ngaphandle. Amen. Verse 38. Ngokuba ngehle ezulwini kungengokuba ngenza intando yami kodwa ngenza intando yongithumileyo. Lokhu kuyintando yongithumileyo ukuba konke angiphe kona ngingalahlekelwa lutho kuko. Amen. Lokhu kuyintando yongithumileyo ukuthi konke angiphe kona ngingalahlekelwa lutho kuko. Okulahlekayo yiloko engakuphiwa ngoBaba. Kodwa lokho akuphiwa uBaba kuyintando kaNkulunkulu. Bazamkhola umuntu ozomelana nentando kaNkulunkulu. Uma engekho uthi uJesu kuyintando kaNkulunkulu ukuthi konke uNkulunkulu amphe kona angenzi njani? Ngalahlekelwa lutho kuko. Akekho umuntu osindisiwe ungalahlekelwa ukusindisa. Akekho umuntu obeKristu namhlanje kusasa ongasekho kuKristu. Lo wawa umtshela ukuthi akaza khona. Futhi iphele le message ethi sibuyisele enkosini. Preach the gospel. Yeke le message ethi wawa sibuyisele enkosini. Shumela ivangeli ngoba abantu abamazi uKristu. Then I have to draw a line. Does it mean mawubona umuntu ezisona akakhona? No, I'm not saying that. Amen.
I'm not saying that ukuthi bongabona umuntu engakholwa usithuyile. Kuyini lo sikhuluma ngakulahleka. Mayichaza iWestminster Confession of Faith. Ikhuluma nge-eternal security. Ithi labo uNkulunkulu ababiziwe abakwazi ukuthi bangapheleli ekuphileni okunaphakade. That is what we're talking about nge-eternal security. Amen. Asisho ukuthi akwenzeka umuntu ongaphinda abuyele enkosini, but sithi akekho obiziwe wasindiswa ongeke aphelele ezulwini. One way or another, bonke ababiziwe basindiswa baphelela kuphi? Ezulwini. Amen. Abanye baphiwa inhlanhla. Baphiwa nje abanye baphiwa njengesilelesi esiphambanweni. Wathi ngomzuzu wasokugcina sethi Nkosi uzungikhumbule. Walindi lokho ngangafici. Ngadutshululele. Okwesibili into ofanele uyazi, ezulwini angingena ngomthandazo, ngena ngokukholwa. Ungayitshela ukuthi mhla usuke uyothandaza. Believe. Awungeni ngokusho amazwi athize ezulwini, ungena ngokukholwa. Uma kuthiwa uvuma ngomlomo athi uJesu uyinkosi, ngichazile ukuthi kungani. Yingoba bonke abantu bebemphika uJesu ngaleso sikhathi. Ngendlela amaKristu abepersecutwa ngakhona Nero, ababemphika uJesu ngaleso sikhathi. Futhi uPaul bold enough to say phambi kaNero, uJesu uyinkosi, ekukholwa ngokwenhliziyo, sindisiwe. Ngoba lo uready kufa ngenxa kaKristu. Ngesikhathi sasinzima, uba umKristu wawunqunywa ikhanda bethelwe. For example, uPaul mhla yafa wanqunywa ikhanda. uPeter wabethelwa kanye nomkakhe wabhekiswa phansi uPeter. Ngoba uyena wathi akafuni ukufa njengenkosi yakhe, rather afebheke phansi. Efa kanye nomkakhe. Because persecution enzima ngaleso sikhathi. It's not about saying some things bese usindisiwe. It's not about that. Verse 39. Lokhu kuyintando engithumileyo. Ukuba konke angiphekwana ngingalahlelwe lutho kukho. Kodwa ngikuvuse ngomuhla wokuphela. Ngingalahlekelwa ilutho kukho kodwa ngenze njani? Ngikuvuse ngomhla wokuphela. Bonke abafele enkosini bavuswa ngomhla wokuphela. Bonke abasindisiwe egameni kaJesu, bonke labo ibona bangebalahlekelwe uKristu bamlahlekela. Okwesibili yibona uKristu abavusa ngomuhla wokuphela. Verse 40. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba, ukuba ilona lo obona indodana akholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ukuthi lona lo okholwa indodana obona indodana akholwa yiyo kufanele abe nani? Abe nokuphila okuphakade. Kuyiplan kaNkulunkulu. I-eternal security yama-believers is a plan kaNkulunkulu. Yiwili intando kaNkulunkulu. Ukuthi bonke asebekholiwe babone ukuphila okuphakade. Bonke asebekholiwe bamazi uKristu ngokwangempela, labo babone ukuphila okungunaphakade. Ngiyamvusa mina ngomhla wokuphela. This is a repetition. Yaphindwa. Ngiyamvusa njalo ngomhla wokuphela. This is security bazalwane ukuthi uma usindisiwe you are secured. You are secured. Verse 41. Khona abaJuda bakholona ngayo ngokuba bethi ngoba ubethe ngisinkwa esehle ezulwini. Khona ke bathi ke lona akusiyo uJesu indodana kaJosefa. Uyise nonina asibazi na. Usasho kanjani ukuthi ngehle ezulwini na? Waphendula wathi kubo ningakhononi phakathi kwenu. Akekho ongeza kimi uBaba ongithumileyo engamduzi. Mina ke ngiyamvusa ngomhla wokuphela. This repetition bazalethi ngomhla wokuphela ngizomvusa umuntu. Akekho oza kimi uba ngomdonsi, lo ufika kimi edonse uBaba ngiyamvusa ngomuhla wokuphela. It's a repetition. You find this throughout. Verse 45. Kulotshiwe kubaprofethi ukuthi bonke bayakufundiswa. Bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu. Yilo nalo ozwile kuBaba wafunda uyeza kimi. Akusikho ukuthi ukhona oke wabona uBaba kuphela uNkulunkulu. Kuphela uNkulunkulu uyena ombonile uBaba. Iqinisile. Ayisile ngithi kimi okholwayo unokuphila okuphakade. Amen. Okholwayo unokuphila okuphakade. Okholwayo secured for eternal life. Let's close our eyes as well. Our Father, we thank you namhlanje ngam. Sikubonga ngethemba elihle kangaka osiphalona.
lokuthi thina sinokuphila okuphakade kuwe Nkosi. Nkosi, sibonga nokuthi asifanele ukukhathazeka Nkosi ukuthi siyakubona yini. Kodwa wena Nkosi usibekele indawo ezulwini. Siyabonga Nkosi ukwazi ukuthi awuseke usilahla. Siyabonga ukwazi ukuthi njengoba sesisindisiwe kuwe, kuyiqiniso Nkosi ukuthi sesiyokubona ngomhla kuphela. Lolo suku esilindele kakhulu uNkulunkulu wethu ophilile, ukubona wena usenkazimulweni. Nathi sikhazimula kanye nawe. Siyathandaza Nkosi mayekhona kule ndawo ongazani nawe. Khuluma naye Nkosi, ungamniki ukuphumula. Ungavumeli Nkosi uSathane amhlebele ungathi ithemba elakhe naye. Kodwa Nkosi, menza abone ukuthi ulidinga kangakanani leli themba esikhuluma ngalo. Siyabonga Nkosi, sibonga sikhona egameni leNkosi nomfeki wethu uJesu Kristu. Amen.